Uthi ngibhagele. Sephuzo ngami itiye. Hayi, impela sihlisa ngawo. Nomfundo, mangabe ungabalethi esikoleni, uyohamba nami. Kodwa ngisadla zethu. Uzodla ngendlela sesasaba, asibe sihamba. Nisale kahle. Hambe kahle ngane zami. Kahle bo. Usho-ke ndoda nayo. Kuhamba kanjani emsebenzini? Shiyaba. Hayi bo, Nkosi yami. Usuntshontshile futhi? Cha. Ngoba benginomangco. Unomangcobo. Mina nomangco. Sathana. Hayi, ngikha. Kahleni bo. Cha kube indlebe zami ezingitshela amanga. Hayi bo, uyabona-ke la ekhaya siloyiwe thina bayasiloya nje imfene igijima nje obala emini. Kwangawuthini? Ngiyaxolisa. Ngiyazi ukuthi akuyona into engifuna ukuyizwa le njengamanje kodwa ngiyamthanda umthele. Uthanda umfazi wenye indoda. Kodwa uNkulunkulu wami. Siqale kusiwe ngempela ngey'ngane nje ey'ngenela imizi yabantu ey'bhidliza imizi yabantu engenandaba nje ey'ngazi nokuthi lidumephi. Ani nihleke nina ishimane ningayifanisi nami mina nginayo intombi. Ubani le ntombi yakho leni singayazi? Hayi kubalekile lokho mfana wami. Ususitshela ngalesi book sakho ke wena. Angasitshela ngalesi book sakhe ke lo. Lela ndaba mfana wami. Yabona into ebalekile la ukuthi mina nosomama si serious. Futhi nje maduzane futhi uzobe eqamene la. Ave udlala ngengane yabantu. Usanda ukuhlangana naye manje usufuna Hayi, mina futhi ngifuna ukuyibamba kahle isashisa insimbi yezo. Ngifuna umthola kahle kusewuthando lusha futhi wami. Yezo. Yabona lento yo 90 days kwasha kwacisha hayi into eyishimane ayisebenzi la kimi. Kodwa manje ungitshela. Uzothintana nini lapha phansi? Kuyimanje futhi. Mina kuyimanje kubeka ngami. Kodwa ke nani niyawazi amantombazana la esigodini bafethu yabo. Ukumfaka umqondo ukuthi impambo siyenzeka kufana nokuthi usengibhubesi. Usiqambela amanga lo. Lani hayi bafethu. Kulekani ngoba ningoThomas ngiyanibona. Ngizonifikela nabo ubufakazi obungaphikiseki. Yabona mangiqeda ukuyilungisa indabakazi. Nizokwenibona into engingakazi nibona. Obungaphikiseki. Hayi kulungile mfana. Maybe mhlawumbe usilethele ipenti lakhe elingcolile. Usilethele mhlawumbe angazi futhi. Angazi. Kodwa hayi sesafuna ubufakazi lana. Ya.